Khehlelezi ipheteleyo mpangilapha unalendo denamandla emncane abantu emandulo namanje kusesekhona iziphiwo zabantu Khehlelezi ipheteleyo mpangilapha Wawuphilisa abantu emandulo wawuphilisa abantu emandulo inkosi impela siyavuma Khehlelezi wayivula ingqondo Sanibonani ekseni. This is Buma 103. Kama lami ngudokotela uKhehlelezi angihambi ngedwa. Hamba nongizwe mfoka mchunu. Sizokuthatha kusuka laphana ngo5 o'clock kuze kuyoshaye na 6 o'clock ekseni. Sawubona mlaleli wami omuhle. Ngizwe mfowethu babingelela abantu before sithandaze. Ngibingelela kakhulu kubalele bevuma 103. Kuphela kuphela kufanele khona ivuma 103 ngamakhakhaso moya. Sasikhona ngempela ke ngesikhathi singajwayelekile. Kodwa ngoba sihlelo uNkulunkulu sesingenile ngaso mina kanjani ke balale bevuma 103 igama lami ngongizwe umlando wamculo dabuka phansi mabhuqune enkandla ngisho njalo ngithi samsana nodokotela Khehlelezi sho njalo sithi the healing hour maqala ukusilalela singena ngehora lesine kuze kube lesihlanu kodwa namhlanje ke ngohlelo loNkulunkulu sila kuyoze kushaya ihora lesithupha ekseni na kanjani ke kubalekile ukuthi ngimcela ukukhuleka kanye nathi wazi kahle ukuthi usuku lakho suqale kahle bangabe ke uqale ngomkhuleko Shilo kanjalo indoda yaphansi lena endaweni yasenkandla ungizwe mfoka mchunu sho kanjalo impela namhlanje uthi okungenzeka kubantu kuyena kuyenzeka sizobheka emthandazweni lapho esibheke khona siyayidinga le voice note yakho ethi 0659337172 0659337172 0659337172 babizwi lakho linamandla babizwi lakho liyaphila babe magamena amathathu elikayisene lendodana uNkulunkulu nomusa namhlanje uhlelile Nkosi ukuthi siyongena ngalesikhathi kunabantu ofuna sibasize kunabantu abahluphekile Nkosi ofisa ukuthi sibathinte Nkosi sibathinta ngokukhuluma uNkulunkulu aphakade kunabantu abazosinda uma besizwa sikhuluma kunabantu abazosinda Nkosi uma bezwa Nkosi yamakhosi sithandaza thatha Nkosi yomsale ndawo thinte emunye ngamunye emakhaya Nkosi abahluphekile Nkosi abanganamali abayicwile ikweletini ngoba abantwana bakho bacwilile ikweletini abanye bafuna ukuphindisela abantwana esikolweni kodwa kwenzeke amadoda anestress siyawakhulekela namhlanje Nkosi yamakhosi amanye ashimizi yawo abanye Nkosi ingane zabo abazondli uNkulunkulu waphakade abanye Nkosi yomsa abazi balele bedleni Nkosi kodwa baseyintabeni Nkosi uNkulunkulu womsa siyakhuleka eksene enhle kangaka namanje thatha indawo yakho Nkosi thatha indawo yakho wena Nkosi yomsa ulithemba Nkosi yamakhosi wena unayo injabiso Nkosi wena Nkosi yomsa uthe ucela kuwe Nkosi egameni laphakathi yokunikwa onqonqoza uyokuvulelwa Nkosi namhlanje siyakhuleka sizoni sonile phambi kobuso bakho kodwa sixolele Nkosi silapha Jehova nomsa silapha Nkosi yaphezulu silapha Nkosi yamakhosi sikhulekela befundisi uma beshuma elizwi lakho abantwana bakho abaphenduke sikhulekela izinyanga sikhulekela izangoma sikhulekela abaphathi Nkosi kuzo zonke izindawo abaphethizwe Nkosi siyabakhulekela namanje Jehova nomsa Nkosi ngiyakhuleka Nkosi ekseni egameni lomusa umntwana wakho Nkosi yomsodabukile enhlizweni okhalayo duduza abashiwe ihlobo zabo esibhedlela abagulayo Nkosi ngenelela Nkosi ngenelela Mesiya ongcwele siyabathandazela ngegama lika Jesu amen. Njengamanje ke mlaleli lapho ngasekhaya noma kanjani ke sohambisana nawe ukuthi kushaya ihora lesithupha ufuna uqinisekise ukuthi ngempela ke uyakwazi ukubhekisisa izimo zempilo obhekene nayo njengamanje noma ikuphi la usuku khona futhi ke sifundisane nangezimo zokubhekana nezimo njengamanje mkhulu kune video ke kuzihamba phambili nje esitrendayo la indoda ibanjwe kanye ke emzini umuntu nomfazi womuntu kanye nengane yabo laphana sigora kanti sidingadinga umkayo shembe isigora samdingadinga umfazi womuntu bafika la indoda ifika khona iyashutha abashutha sayishaya
sayishayela umoya isikora sayishayela umoya isikora mkhulu waxoxa mhlawumbe umlaleli lapha ngasekhaya ungayibuka nawe le nto ukuthi loya muntu ikuphi la abe right khona ikuphi lapho abe wrong khona phinde futhi sibhekisise ukuthi masikhuluma ngestress ngoba it's relate to the topic of the day today. Yeah. Namhlanje ke into esibheke kakhulu sibheke lento mfowethu ye stress. Namhlanje umlaleli ekhaya uma usilalele into esikhuluma ngayo sikhuluma ngestress kakhulu istress esikhuluma ngaso isamadoda. Ngoba kubalekile ukuthi uma sikhuluma ngaba abantu besifazane nabesilisa sibe sibacabangele. Namhlanje sizobheka ke indaba esikhuluma ngayo sikhuluma ngendaba ebucayi abantu abathi mabeyibuka bangayithathi serious uthola ukuthi abantu sebedala ukuyibulala into esike sakhuluma ngayizolo sibheka indaba ye stress kanti ke ngelinye ilanga fanele ngize sike sibheke ne stress sabefundisi nje bebodwa ngoba bayalishumayela izwi kodwa uthola ukuthi bane stress but sibheka stress samadoda yini lena estressa kakhulu amadoda uthola ukuthi amadoda ayastresseka noma amadoda awasekho right ngenxa ye stress yini kakhulu ewa stressa kakhulu amadoda uma singathi siyathatha nje siyabheka ukuthi amadoda amaningi awayithola esephuza thola sengene idakamizweni hayi ngoba bethanda ungene idakamizweni kodwa ikhona into ezeyampusha wagcina sengena ikhona into endoda egcine yamphusha wagcina sengena eseboshwa ngoba abanye baboshiwa abaningi omunye uthatha isibhamu wasakaza umakoti wasakaza ingane wenza yonke into lana kodwa istress into yonke isuke kuphi ku stress ake sibheke ukuthi ke la namhlanje sizokhuluma nendoda njengamanje esilalela ivuma iya emsebenzini le ndoda ilalela ivuma ihlele ekhaya iyanga emsebenzini ngenxa ye stress futhi nalapho ukuthi leso stress sidalwe yini kungenzeka ukuthi istress sokuqala into esidalwe yiyona sidalwe uyena lo muntu alele naye manje noma umuntu ahleli naye uyavuka umama emsebenzini abakhulumisani izinto ziyenzeka istress yiso lese wena stress esikhulu kakhulu mama ekhaya namhlanje sizokhuluma leyo nto ukuthi yini stress kakhulu indoda ekhaya ake sibheke lapho ngizwe yini kahle ngizwe ethola ukuthi iyakustressa kakhulu noma wena ekustressa kakhulu uthi asikhulumi ngawo sengenze exam mana cha ukuthi amkhulu njalo nje makune topic nje ifuhlelwa kimi mana mina ngezelo phela ngizala uthi no stress sezwe ngine stress mina is a very lovely stress so ukuthi ngiphethizwe ile kuphela ukustressa mina stress wayini abantu abane stroke kuyimanje abantu sebahlula ngisho ukulala omngabo ngenxa ye stress amadoda ngishakandla yiphi imbizi ngishakandla liphi iphilisi there is no happiness there is no joy because it's stress the cause of stress especially when uma indoda ike yakhunyulwa ibhluku ephambi kwabantu ayikho into estress njengaleyo nto leyo ubuze bakho afanele kubonwe ilanga mawindoda ubuze bakho buke babonwa ilanga kuba likhulu ukuthi uqhubeke nempilo enormal lesikhathi uzama ukudistressa ukuthi ubuze bakho kubonwe ilanga in order for you to carry on and survive bese cause more stress istress sakugcina sesikhoze stress sabanye abantu ugcina usune anger uncontrollable ugcine usubembeka isandla nomkakho nezingane zakho kuyathethwa nje ayikho indaba ekunjaneni eyakho njengendoda ukwazi uku-afford manje okunye indoda mayengakwazi uku-afford izimo indoda thola ukuthi iphila kahle ineyimoto inemali manje makufika isigaba sokuthi ingabi namali ingakwazi uku-afford izinto then bese iba ne-frustration bese emveni kwalokho iyathothi iyadeleleka indoda idelelwa umkayo idelelwa izingane nesithunzi sayo in the whole society asisayona lento ekade siyiyona so ke manje ke babalekile abantu ukufundiswa ukuthi how to handle the pressure that you encounter in a certain situation for an example bakuna so babhizinisi ade bebakhulu be untouchable begijima behle banywa ngamabhanoyi emvelo kwalokho yafika iCovid phansi indoda yawa mayisi wili indoda isihlala inhliziyo liphethwe umkhuhlane hayi uphethwe umkhuhlane ngempela yini na is a stress yokuthi umhlaba ngizobhekelwa ubani ngoba njengamanje le ndoda bengiyona izolo kangiseyona namhlanje
So amadoda amaningi mangafanga thola istroke manje sona istroke akuqhuma ama divorce inkinga iningi notshwala uyaphuza kuphume ngapha ithi inkinga ngila mina ngiyindawo sishadile baba hey ha Alright, sikhuluma ngestress namhlanje la amadoda insizwe eziningi isikhathi esiningi uthola ukuthi usehlukumezekile akasakwazi ukwenza lutho kune point impetho kwalithinta lapha ukuthi indoda mayivele yakhishwa ubuze bayo ayisakwazi ukuthi yenze lutho noma ayisakwazi nokuthi ikhulume noma yini ngoba kusuke kuyistress bomama kubalekile ukuthi indoda yazise ihloniphe ekhaya mawuyihlonipha uyazi ukuthi ubani ngoba isikhathi esiningi amadoda umbone sephume seyohlala ngaphandle ingoba ekhaya umama umbize ngamagama kunento ke oke wayithinta ngizwe wathi uthola indoda nasekamereni ayisakwazi kwenza lutho ayikho into ebhlungu njengokuthi impethu uthukwe umakoti mayikuthukile kwesinye isikhathi ayidluli kalula leyo nto yenza nemizwa yakho iwe uthi noma umbona induku yakho ingafuni nokusebenza ngoba istress akunika sona endlini kubhlungu ukuhlonishwa ngaphandle kodwa ufike ekhaya udelelwe akudolele umfazi akudelele kodwa abomama namhlanje sizothi kunina awumenza ubaba feel special menza ubaba abelento indaba engapheli bale indaba abantu besifazana bale indaba abasenayo indaba bale indaba lalela mfuthu uyabona le meeting abanjwa njalo ekameleni indoda igcinisile nyanya ikabelo igcinisile lenyanya lawo kuyangena lawo indoda uyafana lapha kuyashisa nokushisa lapha abalawo neaircon lana udonsa umnyango lapha lokujaneni kunomsindo la ekhaya kunomsindo la ekhaya yabona imizwa yomuntu ayiwaqamba mangawaqamba mangomlomo kodwa imizwa yakho ngiyawaqamba manga ngoba imizwa iconnecta kuphela nomuntu okwazi ukuthi akuhloniphe 2 uyabona mfowethu ngangitshela ezinye insizwa lapha ngithi mina kune message uthola ukuthi udown uphethwe yikhanda uthuma ingane ukuthi zikulandela ama grandpa zikusize lapha nalapha ikhanda lakhe lipheli kungena nje message ithi qinqing how much it's in deposit in your account ngisho kathi ucinele same time kuphela umkhuhlane kuphela yonke kule message nje ethi meke yangena iqede ngisho umkhuhlane bese ubona ukuthi okahle hle bengingaguli benginalutho engiphethe stress so uthi manje anginayo imali angikwazi uku-afforda izinto engifuna ukuzi-afforda so manje ngalesikhathi ingqondo ishaya ndawonye ithi looking for solution kayikho wena usufuna ukunama ipain ne-grandpa noma namaphilisi okulala khona abantu abangalala abanduluza kuze kuse ebale enxa phela wonke umuntu okhona phansi komthunzi welanga yabona efuna omunye lwelo kufanele impilo yakhe neyabanye abantu so ke manje izo zonke izinto mntaka baba lezi ekubalekile ukuthi sibhekakale yokuthi ngiyangitshela abanye abantu analyze indaba stress idalwa kunaka ngiyake ngithi mina kumnandi ukuphila kumnandi bangwanakile ngalesikhathi unake ndawonye funa uzibe ubona kwesinye isikhathi ukuze ukwazi ukuqhubeka nosuku because idemoni liyadumala la kunezinye khona ahlala la kunezinye khona lifuna ukubambelela inyembezini usathane ke manje ngobona ukuthi make nje wahola emsebenzini kufanele ukukhama umuntu okudala ekweleta afana azokhokhela imali yakho ngoba yini na awusayidinga so holile angithi uyakhumbula ukuthi wena izoluthe usathane yazwana naye Sathane usebenza emfihlakalweni mfowethu usathane ungazwani naye lo muntu ngoba uzokwenzela izinto basikhuluma ngomkuzi bakhe bakwethu mafela sikhuluma ngomkuzi kwasathane uyinkunzi yabona umuntu okwazi ukustress uNkulunkulu lo muntu loyo inkunzi lo muntu efanele lo muntu lo simbekele ibonge ngasathane siyozisho ngelila aka stress uNkulunkulu kuphela usathane stress akhe abantu baza uNkulunkulu yabona and futhi is untouchable ephethe njalo kodwa inkunzi oyinkunzi uyinkunzi into engapheli uje corona nje bosophila nawo for life hayi corona sipheli ayikapheli alright ke this is Buma 103 uhleli naye ke ungizwe
mkhulu nodokotela uKhehlelezi khona la inamba yase WhatsApp ithi 0659337172 sikhuluma ngestress sabantu besilisa uzokhumbula ukuthi mawufuna ukusibuka si live lapha ku Facebook page njengamanje mawufuna ukusibuka Facebook page uthi wena nyanga yodumo mzo se live njengamanje uzoyibuka lento esiyenzayo la kuyabonakala ukuthi yini esiyenzayo la e studio naye ke ungizwe umfoka mchunu inamba yase studio ithi 0659337172 0659337172 inamba yase studio njengamanje makukuthi uyafuna ukukhuluma noma uyafisa ukuthi ukhulume anything uzosithola khona ke uthi abantu lapha kuma WhatsApp wami bathi ni ngale ndaba esikhuluma ngayo namhlanje ye stress nje ngoba khuluma umuntu ovele one stress naye uthi une stress sezwe uyena okhulumayo namhlanje sikhuluma ngestress ngizwa ke sizwa ama WhatsApp wethu uthi athi mfowethu stress samadoda sizukuthi bathini lapha nabantu namhlanje ngendaba ye stress. Cela kuthandaza nami namhlanje kuseni mkhulu. Mkhulu. Yeah. Cha wenganza kwethu akekho sakhuluma ngestress lapho abantu bane stress sabo. Bayisaba ukukhuluma ngazo ngoba sabaphethe mhla ka-25 bala amanishinisha abanishinisha la abahobalayo istress kwasona leso bala stress. Yeah, lalela, we are living in a frustrated world. Umhlaba is frustrated. You know why? Because of this fourth industrial revolution and lezi zinto lezi ukuthi umhlaba uswaphenda kwaba into eyodwa. Ngalesikhathi umuntu efisa into angenayo eyibona emafonini engayi-afford. Inhliziyo yakhe bese ithi saba world. Ukuba uKhehlelezi. Saba world. Ijezela Khehlelezi kanti square. This square not Gandhi square. Gandhi square and Gandhi square. Uzama uthi sabawela. Yabo. Sabawela. Yes. Angithi manje ebontisha ngaleyo. Kodwa ushikelela ustress endodweni ofuza ngabe iyaba naso ukuthi bhekana naso kuphela. Na ngomunye uthi ngicela ukuthandazela ngine stress ku relationship ngishonele ubhuti wami wadubula nomfazi ngomgqibelo ngeSunday ngezwe kuthiwa kungcwatshwa ubaba izolo ngathola icall kushone umngani wami. Hayi uningi uxabana nabona mhlambe kodwa akahamba abelubende hayi kule ndoda lena ebamba umngayo lapha na imkhanselisha abuke le video hayi cha mana yabona lo muntu inkosi le yamuntu le inkosi yomuntu le how mai hayi kodwa mfethu kungenzeka isikoro noma ngasibamba nomuntu wakho unengalo ezincane ungenzani mana yini sokusayini lokhu yini vele sokusayiphilela loba vele le ukubulele lo muntu yabona iphuze abeleli manje ndumandumana adumezizwe nawe sawo moya mkhulu udaba enilithinta namhlanje le stress uma behle goli mkhulu ngalazi lelo daba engakungeze ngabhala ngisho nomchafazo ngofaka lapha enkundleni zokuxhumana kuwena ku Facebook ku live wakho ufakile nalapha mkhulu istress enginaso engisibona sizongangamela esokungabathola amathuba omsebenzi kuze nami ngizokhona ukondla ingane zami ngokuphelele dala ngathi lo muntu ko stress cela mkhulu ngithandazise mkhulu amen uthi ubhuti une stress sokungawuthola umsebenzi that's a normal stress yeah hayi kushuthi mhlawumbe wasebenza njengoba kutshela ukuthi indoda beke kanqamukela inkonyane Stress mkhulu into ekhona mkhulu mina nginenkinga mkhulu stress somuntu esifazane bengithandana naye yize noma owasengale kodwa ekunganeni kwakhe mkhulu kunento engapheli kumina sengize ngimphupha ngisho kumphupha even namhlanje ngikwanga ngimphupha yena
Angazi sengiyeza ebantwini abaningi into ngiyidlulisa idlule. Nangu umlando. Nesengiyasenyangeni ndizazama ukuthi leyiphela iphele engqondweni. Angazi noma uthando noma sekuyini noma sekuyidlisa noma kunani. Noma ngiye ebantwini abantu bafike basho into engezwakali kahle. Ngiyabonga. Atheleka sithi ke njengamadoda buka uhlula ngisho ukufika no mfowethu iqiniso lithi asibe abantu sibe nobuntu ubuntu bethu ngizwa kube la kunabantu abalandela ishow kaKhehlelezi the healing hour from 4 to 5 yebo kunabalandela u5 to 6 yes so nabo namhlanje baka 5 to 6 unfortunately laba ka 5 to 6 ke uyabaza abanye bantu bamukele ngathi unyanga cha futhi usho nje lokho usengishisa seyinyanga sengiyashintsha exactly so ke kanti abazi ukuthi nabo isinto vele esabo umuntu ukhuluma nje kanti akazi ukuthi somewhere somehow vele ngiyadingeka noma kuthiwa unjani ngiyadingeka kodwa ke ngenxa yokuthi thina sinawo umona mfowethu sinabo ubuntu sizobasharela lo 1 hour ngoba fanele sithi abangabi ne-stress ngoba sikhuluma ngazo mfowethu bangabi ne-stress ngoba uthi umlando sengenile asibanike nabo from 5:30 kuya ku-6 kodwa ke into esifuna ukuyikhuluma i-stress ukuthi madoda hloniphani abamakoti benu bomama bahlonipheni nabo hlonipheni igora awusibona skora siyenzile indaba skorile siyidlisile team noma siwenile siwinisile team eyenzizwe izizozane lezi eshibayo abantu South Africa la lo muntu uyabukusazohlekiswa ngale kanti uyabona alright asisho kanjena ke sithi beshutela isikora ngabe siyaphuma ke njengamanje sesiyohlangana khona next week abafuna uKhehlelezi ngiyacela ukuthi babhekisise enkundleni zokuxhumana sekunamaqola amaningi abaqola abantu ngegama lika Khehlelezi nenye into ke into zethu ayinambayezana kimi mfowethu sebenza sengiyi-PA kuwe cha mfowethu bakufonela ubonisa nomkhulu ngeke ngiyithembe inamba yokuqala nje kufanele bazama ukuyizama inamba le landline 087 5501177 noma ukashisi mo staff kube ne call center yangempela hayi ikhona mfowethu enye ezilandelayo inamba yizo lezi 072 1234 976 072 1234 976 072 1234 976 kanti ke enye uthi wena 063 051 7641 063 051 7641 noma uthi 063 051 7641 number kaKhehlelezi lena mawufuna ukuhlola kanti ke ngesonto kuzobe kushubile esontweni kuzoshuba esontweni isonto lingena u7 laphana isonto lika fire lasetendeni iyobe isho instrument iyobe isho drum mhla ka19 sisegoli kanti ke kusasa ngise Cape Town wonke Cape Town lonke dilika uyongilinde pharmacy ngizobe ngikhona ngezikhathi from 11 emini noma from 10 ekuseni kanti ke ngo6 ngizobe ngikhona lapha eCape Town airport ngiyalenda uma ngibona kuqa phansi uthatha isibusiso phansi awuzazi ukuthi uzothathani kungenzeka uyosinda ngokungibona nje kungenzeka uJesu mayingena kwelinye izwe wendlalelwa phansi ngiuJesu nami ngiyongena eCape Town izimpawu isigora le goli yabona uyaphi lo muntu inkosi ekhona le mafethu ake sihlanganeke uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu siyanthanda sawubheka ukuthi akukho sigora asifica endlini Enkosi yami uyothi suka nokhuluma izwe lonke. Hawu Nkosi yami awushamba uNkulunkulu wami. Hawu baphila ushamba. Ubani yena mina uyobumbeka ngelizami khululeka. Kanti ke ifidela likhona. Ubani yena? Shambe uyobe ngibekwa ngezayo. Mangihlulekile ngiyobe ngibekwa. Ngeke ngizwe. Hela ke lo mchunu asinakuphila thina. Stress.